IANC KwaZulu Natal isashaqekile ngesigameko sokubulawa komunye wabaholi bentsha uLindo Kuhlo Madonsela obeyiphoyisa lomkhandlu wethe kubulawe ngesihluku kanye nozakwabo izolo. Ukubulawa kwakhe kulandela ezinye isigameko zokuhlaselwa kwamalungu aleliqembu. Emasontweni amabili edlule kwabulawa ikhansela leANC eMtubatuba kwadlula amahora ambalwa kwadutshulwa omunye wabaholi bophiko lwentsha kwaleliqembu uThamsanqa Cabashe. Izimbangela lezehlakalo engakaziwa abaholi baleliqembu bathi bakhathazekile kakhulu ngalezenzo. That's what worries us, that when we reach a stage where people are no longer worried about the time at which they are committing crime, then we're really running into a deep problem, which we think that will require an urgent attention from the Minister of Police. Ngo-2018 uhulumeni wasungula ithimba elispecial liphenya ngokubulawa kwezombusazwe. Leli thimba belibhekene namacala angaphezulu kwe-140. Lisaqala umsebenzi walo bobonakala kwakhona baboshwayo, kodwa ke namanje asemaningi amacala angakaxazululwa. There was a great deal of work done by the police to arrest people who were implicated in the killings of some of our leaders and some of our comrades, but generally it has not been able to match the pace of the killing. Untulu uthi kuningi osekwenziwe kuletha ukuthula nozinzo esifundazweni ukhathazekile ukuthi lezi gameko zizobabuyisela emuva. Lezi gameko zawo kamuva ishiya amalungu eANC esabela izimpilo zawo, abaningi babuza ukuthi siyophela nini lesihlava sokubulawa kwabantu. Ezindabeni SABC ngoAyanda Mhlongo eThekwini.